Sibingelele. Sifisa ukuthi kule video sikhulume ngamaqiniso wodwa abhlungu mhlawumbe kwabanye, kodwa sizokhuluma ngamaqiniso wodwa mayelana nokuganana, ngendaba yokuganana phakathi kwendoda nomuntu wesifazane. Ake siqaleke. Number 3, insizwa yakithi, uma usuganiwe, kwazi ukuthi umuntu oza kuqala kunabo bonke abantu, that includes uma wakho, ubaba wakho, ingane zakho, umuntu oza kuqala kunabo bonke labo bantu, unkosikazi wakho, lo okuganile. Ukubona abanye bathi hayi mina nje unkosikazi wami ngasoze abamkhulu kunoma, not ukuthi sithi ukuthi mkhulu, umuntu ekumele ukuthi aze kuqala unkosikazi wakho. If kuukuthi wena ubukade usathanda wena ukuthi uma wakho nobaba wakho babe sempilweni yakho, bengamele ugano, bekumele ukhulele lapha ekhaya uhlale noma nobaba up until ube sesigabeni esifanele sokuthi usuzogana, ngoba lo muntu umakoti number 1 uzosiza wena ukuthi ufeze iphupho labazali bakho, which is ukubakhela umuzi. Lo muntu umakoti wakho uzosiza wena ukuthi isibongo sakini sihlonipheke, isibongo sakini simi. Lo muntu umakoti wakho number 1 uzoshiya igama lakho la emhlabeni, which is ingane zakho. Yena ozoyithwala lezo ingane ayikhulise zibe igama lakho one day sungasekho. Awukwazi ukuthi lo muntu ungambeka kamuva. Abazali kumele nibahloniphe ngoba umzali kwenu uNkulunkulu, kodwa akusho ukuthi kumele ukuthi umthathe uzomfaka endabeni zenu. Akusho ukuthi kumele ukuthi babe nesay emshadweni wenu. Abangeni bangena uma ukuthi nifuna iadvice nobabili, nidinga ukuyalwa njengabantu abawonkulunkulu kunina, ngoba abazali bawonkulunkulu kunina. Nidinga ukuyalwa abantu abawonkulunkulu bese niyaba invite ke nobabili ngokuvumelana, nothi ukuthi ugijime uthathe indaba zenu nomakoti wakho etshela uma wakho. Nawe umakoti nothi ukuthi uthathe indaba zenu nomkhonyana wakho uyotshela uma wakho. Umakoti wakho ndoda uza kuqala kunawe. Wena the moment uganwa kumele ukuthi uphume ekhaya, uphume uyokwandisa isibongo sakini, uphume egcekeni, unless umagcino. Kumele ukuthi uphume egcekeni uyokwandisa isibongo sakini. Ngeke phela legcekeni kube khona inkosi owubaba wakho nenkosikazi oma wakho, kuphinde kuzoba khona inkosi owena nenkosikazi onkosikazi wakho futhi. Akukwazi ukwenzeka lokho. Ubuganelwani kanti uma ukuthi wena usafuna ukuthi uzoshayelwa umthetho umama nobaba emshadweni wakho? Ubuganelwani. Kumbalulekile ukuthi wazi ukuthi unkosikazi wakho oza kuqala, ngisho ngathi unezingane ngaphandle, uma ifuna into including obaby mama bakho, kubalulekile ukuthi bamnike indawo yakhe unkosikazi wakho ngokuthi zicele kuyena into, yena bese yayidlulisa kuwena into. If ukuthi uthi ngeke akutshele mhlawumbe izinto lezo, kusho ukuthi nawe ukhethe wrong ke, nawe awukhethanga unkosikazi, uhlulekile ukukhetha. Munike indawo yakhe unkosikazi wakho ndoda, ngoba uzodlala enkulu irole empilweni yakho njengoba uvusa esibongo sakini. Bese kuzothi number 2, bantu besifazane, ubuhle bakho it's not enough emendweni. Ukufunda kwakho, mhlawumbe ufundile unejazi and bancoma abazali bakho bathi ingane yami ifundile, ingane yami isebenza ebank, ingane yami udokotela lokho. Because manje abantu bakuthwele lokho ukuthi hayibo mina ngifundile mina. Akusho lutho konke lokho. Ngizokutshela ukuthi why ngingasho lutho. Number 1, indaba yobuhle. Uyabona abantu especially mhlawumbe u70% wamantombazane akuthwele ukuthi mina ngimuhle, as if that is everything. Akuthwele, and then they ask themselves ukuthi yindaba mina ngibuye emendweni, yindaba mina ngingathathwanga ingoba uthwele ubuhle bodwa. Umuntu wesilisa uba attracted to ubuhle bakho, kodwa uma sebonile ubuhle bakho, umuntu wesilisa ukuze akuthande uthanda ipersonality yakho.
So kubalulekile ukuthi uku-understand lokho umuntu wesifazane ukuthi ubuhle is not everything. Bese siza kuleyo kufunda. Bazali, fundisani izingane zenu emakhaya ukuthi zikufanele ukuthi zihambe ziyovusa imizi. Musani uthathe izingane nixexhe ezikoleni noma private school labo bese nithi enough. Ukufunda kwengane yakho e-private school it's only good enough for inkampani yomunye umuntu ezosebenza kuyona, not for inkampani owumuzi ekumele ukuthi iyomise. Umuzi enye into. Umuzi wendoda enye inkampani leyo edinga ukufundiseka kwakhona. Musa yakuthatha ngokuthi wena ingane yami ngayifundisa ema-private school yafunda eVet, akusho lutho konke lokho. Kusho lutho konke lokho. Fundisani izingane ukuthi zikufanele ukuthi zivuse imizi yamadoda. Izingane azikwazi ukupheka, izingane azikwazi ukuhlonipha nokuba nesimilo. Zonke lezo zinto kumele zitrainwe izingane. Yabo, ngoba in the end le izingane zizokhulisa izingane. Khona into engadingi imfundo yaseVet, khona into eyidinga ukufundiseka kwethu kwesintu kwethu thina abantu abamnyama. Ukufundiseka is everything. Enganeni yomfana nasenganeni yentombazane. Ukufundiseka kubaluleke okudlula ukufunda. Ukufunda ufundela ukuthi usebenze enkampanini nomunye umuntu lapho. Kodwa ukufundiseka ufundiseleka ukuthi ukwazi ukuphila nabantu, ukwazi ukuhamba ngendlela efanele, nanokuthi ukwazi ukuvusa umuzi wendoda, nanokuthi ukwazi ukufundisa izingane zakho nawe futhi mase unezingane uyifundise nawe ukuthi ifundiseke ukuze izokwazi ukuphila nabantu ezenzokufanele kulomhlaba njengabantu. Siphinde futhi siqhubeke nayo. Number 1. Bese kuzothi number 1. Bantu besilisa. Musani ukujaha isithembu based on inkanuko. Niyasonela madoda. Niyasonela bafowethu. Niyasonela bobaba. Musani ukujaha isithembu based on inkanuko. Ubuhle besithembu niyabujivaza ngalokho. Awukwazi ukuthi uzothi uhamba uhlangana nentombazane la bese ufuna ukwenza unkosikazi wesibili ngoba nakimi kahle iphuphuzela uboya impofu injani. Akwenziwa kanjalo. Isithembu akumele ukuthi sibenefite umuntu oyedwa. Akumele sibenefite wena ndoda. Akumele sibenefite unkosikazi, kodwa akumele sibenefite umndeni as a whole. Kumele ukuba khona kwesithembu kuba ukuthi kuzosolva inkinga ethize ekhona la ekhaya. Leyo nkinga izo-addresswa ukuba khona kwesithembu, not ukuthi sibenefite wena inkanuko zakho. Awukwazi ukuthi ungathi uyagijima usuthi ufuna unkosikazi wesibili kodwa lo kuqala awukamphelelisi. Awukwazi ukuthi ungathi ufuna omunye unkosikazi kodwa lo kuqala awukamakhela umuzi. Ayikho into ayenzayo efaka imali endlini. Yabo, uyahluleka ukondla izingane ozizala kuyo kodwa usuyagijima usuthi ufuna number 2. Usuzokhipha imali ekumele ngabe isize kutheni iaddress inkinga za number 1. Usuyayithatha leyo mali usuyifuhleka kuloya ngoba futhi unothando lusha uphethwe inkanuko. Madoda musana ukubulela ubuhle besithembu. Bese kuthiwa isithembu sinje siyakhulumisa. Ngeke singakhulumisi vele if ungezi ngeqiniso uza ngeenkanuko. Ngeke singakhulumisi. Isithembu nje into yethu thina abantu abamnyama. Iyafana nje nokubaleka ukuze mekuthiwa kubalekela ukugano nesithembu sibaleke kanjalo naso. Manje isithembu sesipendwe kambini amadoda awezi ngeqiniso eza ngeenkanuko, umuntu uza ngeenkanuko. Akusiyo futhi wonke umuntu odalela ukuthi uzoba nesithembu. Akusiyo wonke umuntu odalela ukuthi uzoba nesithembu. Ngaye ngabuzwa ngelinye ilanga ngisanda kuganwa nje kusakusha nje. Bangihlalisa phansi abantu abadala bangibuza. Bathi manje makhanye nawe njengoba kule nkolo yakho nesithanda kanje isithembu nawe uzoba nesithembu. Ngabaphendula ngathi mina ngeke ngisho ngithi ngizoba naso. Kodwa futhi ngeke ngisho ngithi ngeke ngibe naso. Ngiphakathi nendawo. Why ngangisho njalo? It's because isithembu kubalulekile ukuthi usenze kufanele futhi sizosolva inkinga ekhona. Kungenzeka usithande kodwa uthola ukuthi akakafanele ukuthi ube naso ngoba kunezinto kusamele ukuthi uyilungise. Yabo? Kungenzeka futhi ungasithandi kodwa siphoqwe isimo esithize. Yabo? Ukubezwa abanye bethi unkosikazi kumele umtshele engakangeni ukuthi uzomlamanisa. Ngeke umtshele engakangeni ngoba phela mangena kunezinto kumele ukuthi uqale umenzele zona kuqala. Then uma usumenzele zona zonke usungayikhuluma ke indaba yesithembu ukuthi hawu
bengifisa ukuthi kube kanje, bengifisa ukuthi umndeni wande because of this and this and this. Lapho awusoleki ngalutho wena ndoda uclean. Yabo, so kubalekile madoda ukuthi isithembu ningasenzi based on inkanuko or just because unemali. Akuba ukuthi kufanele ukuthi senzeke and usenza nje awusoleki ndoda. Nani abantu besifazane musani kuba selfish. Abantu besifazane ba selfish umuzi umuntu athi ngeke ngikwazi nje mina ukusherisha indoda hayibu. If mina ngiyindoda ngithi ngifuna ukuba nengane ezo15 ngithi ngifuna umndeni omkhulu, abanye bethu they come from imndeni ehlakazekile. Abanye bethu they come from imndeni ehlakazekile nje inhlakanhlaka. Into ekuthiwa umndeni uthola ukuthi ngiyaqala ukuthi ngiyibone into ekuthiwa umndeni ngokuthi yakhiwe yimina, umndeni wami ulo wakhiwe yimina. So if ngithi mina ngifuna ukuba nomndeni omkhulu, ngifuna ukuba namakhosikazi awu4, ngifuna ukuba nezingane eziwu15, bese wona uyafika wona ngeke ngikwazi mina ukusherisha indoda, meke wathatha isithembu ngizophuma ngihambe nje la ekhaya ngokuphinde ungibone. That's being selfish. Ubunayo into oyidingayo, ingekho into okhala ngayo, ulo nje ngokuthi wena ngeke ukwazi ukusherisha indoda uvela lapho wena, ngoba phela isithembu into yesintu phela, as long as yabe ngeqiniso. Yabo, nanokuthi abasho ukuthi indoda uma isifuna ukwandisa umuzi kusho ukuthi ayisakuthandi. No, usikompilo ukuthi ngifuna ukwandisa umndeni. Musa ukuba selfish ucabangela wena uthi wena yini angikwanelisi yini ngeke ukwazi ukusherisha indoda. Ukuba selfish lokho. Yabo, so kubalekile ukuthi abantu bakithi sazi amaqiniso ngokuganana. Siyabonga kakhulu.